bathi ngusibusisa falakhe Khumalo. Sibuda. Yeah. Yabo Sibuda uMashaya. Umashaya. Shukay. Asaba Sibuda. Wethu. Domdala. Amasinamu bamasha ubani futhi. Na ukhuluma uSpikile abanemalebuli. USpikile. Yebo. Spikile. Bathi gqoma Spikile. Bashayela Spikile. Uyamkhumbula uThwalofu la ecula khona ethi yona akasizisipikile. Uyayishayela. Hayi kunjalo ke. Awu. Wena usona lesipikile leso. Nginkundla yakho emaqeleni bathathekile wazanda mntwana. Awuswe. Sibisanile jongo lela futhi. Umalebuli lo enganiwa abazali uMthobisi igama lami. Sibonga. Ngowashange. Kodwa makude magazana siphala iqhaza ngothala. Njani? Ngiyabonga futhi. Awuswe. Asithathe ngapha umlaba la. Umlaba la. Say English. What was it English? Abana futhi. Yebo. Umuzwa wakho kule session ye Universal Music Pty Ltd uthini umuzwa wakho futhi? Cha, ngizoqala nje ngibonge ngiphinde futhi ngibingelele futhi okwesithathu ku bafethu abakhona ngibese ngibeka okumuzwa wami usuku lokuqala lolubuthi ngilapha ekhaya kodwa lolu suku lokuqala kimi likhomba ukukhulu kakhulu engingazi ukuthi mhlawumbe ngingathi mangikhuluma ngeke kodwa ke ngithi mhlawumbe kukhona okunye ongaphambili engakubeka kodwa ngenjabulo engibe nayo nami ibe ngaphezulu mangibona abantu bekhona lana ngendlela ke abangakhona ngoba ngiunderstand ukuthi kanjani asijwayele thina ukuculela abantu abakanjena kodwa ke nathi siyakubonga lokho siphinde sibonge futhi ne-Universal Music ukuthi sibe ingxenye yazo sibe ingxenye yayo ngiphinde ngibonga nokuthola ithuba lokuthi ngibe khona kulolu hlelo bebelihlela nala sengathi futhi ngaqhubeka futhi nokunye yebo Ngifisile jongo lomfowethu. Insizwa zijwayele ukudlala zidlala mhlawumbe lapho workshop zipromote kodwa namhlanje bafana niphezulu kuma corporate venues called Rosebank. Libizwe Universal. Ngiyacabanga ukuthi lokhu ngempela kuyinqopha mlando kini kuyinto engeke nilibale. Nane performance yenu la. It was beautiful. Inhle kakhulu. Yebo sothanda ukubonga impela ithuba esilitholile. Kuyikona ukuthi saba abafana abancane abasafika endimeni abasebasha abafisayo ukuthi nabo beye phambili. Esikubonga ukuthi iUniversal ikwazile ukuthi ibone into enhle ukuthi naye sibancane ukuthi kukhona okungaya phambili. Ngakho ke sithi sidlulisa ukubonga lapho. And futhi kuyintokozo ukuthi sihleli nobhuti abadala ebesijwayele ukubabona kuyibona esibalandelayo njengobhuti uMbuzeni nayo ubhuti uMlabalaba kuyibona abantu esibukela kubona namhlanje sihleli nabo siyabonga kakhulu ngalelo thuba. Ndima Dumakude. yebo ubhuti mntana Ngiyacabanga uzulu umbuzo mfowethu nisengamajongo nibancane umculo wenu ushisa ikhotha kodwa ke kubonakala nigudlana amahlombe nezinsizwa eseyithungile ngempela emculweni kaMaskandi njengoba eshilo mfowethu la uMlabalaba nomfowethu uMbuzeni. yebo impela angazi ukuthi ngingathini ngoba lokho okwenzakalayo manje nami kuyangithusa ngilesa ngovalo yabo lokho okwenzekayo sobonga kakhulu sidlulisa ukubonga kakhulu kulokho okwenzekalayo siyabonga nje ibona lokho engakusho umfowethu omningi sekubekile ngeke ngikwazi ukusabela kakhulu Manje bafana niyajima ngibona nomzimba okuhlala. Yini ngufuna nomzimba yawo tholakala bafana. Umculo lo jimisa manje. hayi ukuthi nje kancane ngiyazisa umzimba Nice one indeed. Ngicela ukudlulisela Khabazela. Khabazela, qobe kahlanu. Mhlonishwa. Mfowethu umuntu abantu abaningi ababukela kuwena ukhiqize ama-hit. Maningi ama-hit siwakhiqizile. Singabala mhlambe from 2024 2023 nolukhiqiza ama-hit nje no SK ukuthi
mfowethu inhle into oyenzile awujili kuphela nje eNingizimu Afrika kepha ngaphandle komhlaba uyahamba amazwe mfowethu. Ngingasho nje mhlonishwa ngibonge nje ukuthi uNkulunkulu namathonga kithi angipha lesiphiwa ngipha sona. Ngingasho nje ngingabonga nezizwe ezincane lezi ezishaya into enhle kangaka. Siyayithanda le nto yensizwa. Mina ke nje ubona ngi-international bathanda ukuthi ngishaya isiginci futhi ngidlala bukhoma. And then futhi emva kwalo ngena lo mculo nomona njengoba ungibona ngisebenza futhi nokumthandeni. Ngibala baningi nonto encane ngifike ngisifaka isiginci singabala nomcebo zikode. Shuthi ngigqugquzela ubumbano. Nanokuthi abaculi ke beshaya ingoma ezikhuluma engaqhuquzeli udlame ngoba lezi ingane ezincane fanele zifunde ekuthini. Ngasho nje ukuthi kukanjalo la ngikhona ngisebenza kanjalo nje baba. Ngiyaqala ukuza emcimbini ofana nalona oyiversal mfowethu. Ngiyacabanga nawe mhlawumbe ukhona umuzwa onawo ngomcimbi ofana nalona we-Universal Music PTY Ltd Maskandi session. Uthini umuzwa wakho ngalomcimbi? Have ngijabulile. Umcimbi omuhle kangaka. Ngibona ama-performance sithole nethuba elikanje ukuthi silontshelwe kahle kangaka. Have ngijabulile kakhulu siyabonga nje ukuthi kwande ku-Universal. Zinsizwa asibambeni siqhubeke siye phambili. Ngiyabonga kakhulu Universal for the little. Angazi ke balaleli lapha emakhaya. Mhlawumbe khona umbuzo enawo. Ake sithathe ngathi TV vele mina ngifesethi. Balaleli emakhaya besicela ke isizwe imibuzo yenu. Lapha emakhaya sondela ngabe yamsondele ngapha nje khona izokubona imibukiso olubhanya ama-camera. Ubuze nje umbuzo mfowethu ucace nje njengejongo. Sanibona. Ngo-DJ Zazuluna. Bengicela ukubuza kubafowethu njengoba bengaphansi kwe-Universal ukuthi ikhona yini ingoma esingayilindela ukuthi bangayenza bonke nje njengoba behlangana njengama-artists ase-Universal. Sizoyishaya kakhulu ke. Iyona ke sazoyiphume nje impela nithini insizwe zami. Cha, nakuphela lapho ngivumela ukuthi angithi ngoba silapha nje iginci phela sayishaya. Bebona mangathi ngiyabala nje siyolekelelana. Uyothi uma ethetha ngesakho ubhodi bethetha abafowethu lapha nami ngiyobe ngithetha ngesakho. Ukhona into ezokhuluma lapho uzobususho na ukuthi nayi lento engangifuna. Uthini wena mfowethu? Hayi kunjani. Siyokhuphuka impela. Maguthi namahloni kancane lenkamba. DJ Zaizo, thank you very much bro. Ngiyabona. Nice one. Mfowethu. Maureen Betunana, everyone. I'm not sure if you're going to be able to translate. I'm going to try to speak in Zulu, but it's fine. My question is, in the space where Amapiano is dominating, and we're celebrating Maskandi right now, throwing the question to all of you, anyone can answer. How are you working? In your opinion, what is the future of Maskandi? And how are you working in making sure that the legacy of Maskandi keeps thriving and everyone makes sure that Maskandi, they know Maskandi and Maskandi? Yeah. I mean, I know Mbuzeni works with Mthandeni and then they make music that cuts across race, gender and color. So, Amapiano figure, but nina neza kanjani qinisekisa ukuthi umculo Maskandi uyalibona ikusasa. Kodwa mina ngicabanga ukuthi hayi it's obvious mfethu Amapiano awafundisi. Hayi ukuthi mhlambe ngicemile. Thina lapha kuMaskandi always sihlala sithi mesishaya sikhuluma ngento ekhulumayo yayibona futhi umculo wethu la kuMaskandi hayi ukuthi awuthuthuki uyathuthuka njengoba sibona njengamanje mina ngibona njengobaba umlabalaba ngeke ngabona elinye ikhono
abaqhamuka ngalo engakaze mina ngiqhamuke ngalo yayibona lona futhi uMaskandi nathi enesiteke sokuthuthuka njengoba nani kwaqhamuka manje amapiano kodwa niyazi ukuthi amapiano aqhamuka kuphi so thina sesiyiphushile nje akazi wangiphendule kahle uyazi okunye futhi ngakugcizelela bhuti uyabona mawuthi umculo esiwenzayo thina uyakhuluma uyazi umculo owawuculwa obaba noma mhlawumbe wawuculwa abantu esabafica emculweni noma sasibalandela ngalesa sikhathi wawuzinze kakhulu ngalesa sikhathi ukhuluma kubo njengoba sihlezi lapha wawukhuluma nabo abantu abafana namanje ngicabanga ukuthi mhlawumbe umculo sesiwucula siyakwazi ukuthathela something sikubekele phambi kwamehla akho uyibone lento esikhuluma ngayo yenzeka noma uyibone lento esikhuluma ngayo kuyiyona lento eyenzakalayo ngicabanga ukuthi mhlawumbe thina umculo uMaskandi njengamanje unalokho nothi ukuthi mhlawumbe sekushintshile kakhulu but uyaqhubeka nalokho ngoba kuningi esikufundayo kubantu asebekhulile nabantu esabafica endimeni yomculo uMaskandi bekwenza lokho kodwa nathi sasesifaka lokho ngoba mangathi uyabheka ngikhulume nje ngayo ubhuti yazi kunengoma kabhuti Mthandeni mangathi ayibheka ithe ukwehluka yayisiphinde ithatha abantu abangewona umculo kaMaskandi yazi leyo nto le ikhanda something ngicabanga ukuthi mhlawumbe thina ke siye sithi kunoshuni ngeyitayela sekunesinye isitayela esakhekile angicabanga ukuthi mhlawumbe kuzokhelela lapho kusaqhubeka isitayela esasewolisi kusazohamba kakhulu konke okunye ngingak-eda webhuti wami esikufisayo nje thina mase sukhuphula uMaskandi mina ngifuna ukuthi bewufunde la njengoba nkosikelela beshaye la bewubuka la nezingane ezincane ziphatha iginci uzonginikeza uNkulunkulu amandla bewubuke la ngubhale yonke ingoma beyibuke la ezikole You good? My man, Unchep, you good? I'm sorry, and you must remember that Maskandi is the first genre to use amapiano or upiano or a keyboard. We talk of Obabu Patapata, we talk of Obabu Moses Ngwenya, Umbakanga is related, is very close to Maskandi. So the future of Maskandi is very bright in terms of competing with amapiano. They don't compete with amapiano, but they do not make music with amapiano artists. Why? Why ngawenza umculo namapiano artist? Akakawuzwa umculo onoMaskandi namapiano. Mhlawumbe ngokwami ukubona nanokwami ukucabanga isikhathi noma ithuba asalitholi ngizokubeka lokho ngoba mhlawumbe sisengabantu nathi esithi masifika kubantu besijabulele yize noma befisa ukuthi basebenze nathi kodwa kusenzima ngoba mangathi uyabheka umculo kaMaskandi ipiano but akabikho emqondweni ukuthi imiphi into esingayenza uphume mhlawumbe something noma kuphume esinye style okungesona lesi ekuthiwa ipiano or uMaskandi but kuphume something engahluka mhlawumbe ngingasho kanjalo ukuthi mina ngokubona kwami asikakafika isikhathi angazi noma ukuthi ngiyakuvumela na hayi ngiyakuvumela nkabe yami and futhi bebengasibiza nabo singafika sikwenze ngoba phela amapiano la sifake khona naso esiginci khona siyangena lapho bebengasibiza nje laba labo singafika qathatha kwakusasa nje sheshe kucaca yazi bangasothi ngizokhumbula ngizolise lapho kunomfowethu umuntu yenzi ngicabanga ukuthi mhlawumbe maningabheka ey'ntweni eningi umfowethu umuntu yenziwa banokumcela abafowethu ukuthi sicela ukuthi uzodlalela kuyipiano noma mhlawumbe ku-something kodwa umculo ongewona uMaskandi yazi ufika ayenze into enomehluko eyenze ukuthi ayivezele ukuthi mina nguMaskandi kodwa ngoba sengila kufuneka ngiveze ukumina kuMaskandi bami bese kuphinde ngenza futhi okunye lokho enidingayo. Okay, go check out umuntu yenziwa online uzomthola. He makes good music and he has done projects with amapiano artists. Okay, umbuzo omunye teachers angiphinde futhi ngicela ukubuza ukuthi mina njengabaculi base Universal ukuthi
kuvumelekile yini ukuthi umuntu oyi-songwriter angakwazi ukungibhalela ingoma aninikeze zona? Mhlawumbe ningakwazi yini ukuthi niy'cule if enibhalela zona? Angazi noma uBrakhe uyena mhlawumbe ongasiphendula lapho, but bafowethu ngicela niphendule ukuthi ikhona i-answer. Ngiyacabanga ukuthi uma beyithandile ingoma bangayenza. Okunye ngifuna ukusho uDJ Zahir wenzile umculo remix amapiano nomaskandi kuleli yaphuzu